Ngiyanibingelela babulo Mkhwayode TV. Ngibingelela uVusi, ngibingelela uKhulekani, ngiyabingelela amavukazi wonke. King SMC lona bafethu, Mr Delicious, uShoti bafethu, abanye bathi Too Short. Injalo bafethu, sengivelele ninye ke ngilokhu ngathi terrible. Bengibizwa ngale manje singalivala ngiyasaba ngoba ngagcine sengilifuza ngempela, sengiba terrible ngempela nami. So nje ngalivala lelo. So bafethu, ngifuna ukungena kulena ke manje ukuthi kuyenzeka yini kugwazeke umuntu oshaya inombolo, noma kugwazeke i26 noma kugwazeke i28. Ngifuna ukuyiveza ke le ngokokwazi kwaba abantu abajwayele ukugwazeka noma abasuke beyizimvu zomhlatshelo kubantu abasuke beshaya inombolo, abantu abangayishaya inombolo namaphoyisa. Amaphoyisa nje uthothi ayagwazeka, agwazwa abantu abashaya inombolo or abantu abangayishaya inombolo. Ibona abantu ke labo abasuke beyizimvu nje zomhlatshelo kubantu abasuke beshaya inombolo. Alright. Umbuzo ke manje uma uthi kuyenzeka yini ukugwazeka i28 noma i26? Mina akhona ama incidents lapho ngeke ngabona khona kwenzeka izinto ezinjengalezo. Uyazi ukuthi kunezinto ezincane ezixabanisa abantu. Uthola ukuthi akusiyi inombolo le abantu abayishayayo, akusiyi inombolo le eshawa ama26, akusiyi inombolo le eshawa ama28 ebaxabanisile. Futhi abaxatsheniswanga mhlawumbe umuntu kababa othile owenze inani nani. Futhi abaqatsheniswanga iphoyisa elithile kuthiwa lenze inani nani cha. Ejela ngithi siyazi bafethu uhlala sibe baningi ejela uthothi indlu mhlawumbe ihlala abantu aba40 up 45 upwards, 40-45 meko 40 kusuke kade kuphuma ama transfer lapho. Emva lokho iyanda indlu gcwala abantu lapha uthothela 50 something to 70. Wezona yabo nje obeningi nibaningi kanje nihlala la ninama characters angafani. Wezwa lo okay mhlambe la endlini iyashawa inombolo. Wezwa lo nto le mhlambe ngizothi niyaficana nje nificana etoilet uficana ne26 uyi28 wena noma uyi26 uficana ne28 etoilet lapha. Mhlambe nje ngizogeza izitsha. Yabo mhlambe la ubuthi yabo kuba kunezikhathi zokwenza into angisageza ama26 izitsha asezogeza ama28 manje. Uthothi omunye umuntu yabo usalelile ngendlela asalelele ngayo wangageza wangayenza lonto ngesikhathi befuneka yenze ngazo. Usiyozama lapho unithathe waqaba. Yazi mhlamba afika athi ufaka isitsha lapha. Isikhathi ethi ufaka isitsha lapha agcine etheleka ngamanzi lo. Yabo lonto. Uvele kubangwe lokho. Yabo. Kubangwe lokho kube ngathi lonto iyakhulunywa phela. Kanti kubona ukubabila iphelile. Mhlambe komunye wabo iphelile. Kodwa komunye usasho sethi uyazi uyangijwayela. Ngenzwa lonto le. Ngelinye ilanga uthi siyakhohlwala nokukhohlakala baye baxabana bebangu 1 2 3. Ngenzwa lonto. Kwenzeke enye into encane vela emhlaba. Utho mhlawumbe i28 ikwazi i26. Mhlawumbe i26 ikwazi i28. Lalela ke kuyenzeka bagwazane kanjalo. Vele kusuka umsifo. Wamanje phela i26 masuka seligwaze i28 ama28 azovuka indlobana ngoba azobe ethi hayi badalana ngeke asasho ukuthi udalana kuzothiwa aba asebalwa wonke uma ukuthi i28 eligwaza i26 ama26 azovuka indlobana nawo athi hayibo yabo ama28 adalana yabo lonto le lonto isidala ihavoc ke manje ongayazi eje sekuphakanywa one way utho semanje sekuphakanywa ngabantu ababengahlangene futhi abangayishaya kwanombolo. Yezwa lo bathi bayolanda igazi lomfo wabo balilanda ngabantu abangayishaya inombolo. Yezwa lo bathi bayolanda igazi labafo wabo sebegcina bakwazi iphoyisa umuntu uyizele emsebenzini iphoyisa liyizele emsebenzini uzosebenzela izingane zakhe. So iyenzeka lo nto ukuthi kwazeke i28 noma i20 kuyenza banze baxabana into engekho to baxabana into encane yabo bagwazana. Ngizwa lo semhlabile lo noma mhlawumbe uthoja ngamgwazanga umuntu bavele ebalwa uthe bembelwa amshaye lo avela aphuma igazi mekwaphuma igazi sekuyinombolo le
ngisho kuthiwa akaphumanga igazi kuyinombolo umshayile. You understand? Umshayile. Yabo lo nto le. Lo shayiwe manje le nkampa ngakuyona noma kuthiwa ngabe 28 noma kuthiwa i26. Izobe isikhomba lo umshayile ngeke sathi uyilo ngithe sozothiwa ushawa ama 28. Uma uthi i28 elishayo uthiwa i26 sozothiwa ushawa ama 26 kusuka umsini. Ijele lapho kuyavalwa ijele lapho. Kuyaphakanywa ibhadi. Jele ninuka igazi. Ngento nje encane. Yabo lo nto le igcine futhi lo nto ikhuzwa yona futhi abantu abashaya inombolo kuhlangana amagunya lapha kuthiwa kahle kwade kudalekini na kuze kube kanje kwade siyabheka inombolo sibheka inombolo sekulimela abantu abaningi bayisibheka kuyatholakala ukuthi hayi labantu bayixabanela la. Yabo lo nto le into bese ngiyithanda ngamle bengeke ngiyibone ejele bese kunakho ukuchajelana phakathi kwama 26 nama 28 yabo ikakhulu emagunyeni nasemaqhuzwini. Yayizwa lo nto makwenzeka into nje yenziwa yilabo abantu abaphansi lapha ngokwenombolo kwenzeka le nto eyenzakala noma kuthiwa kwenzeke emagunyeni athile nawazo izobhekwa kuthiwa kwenzakaleni ngeke vele kuliwe kuthiwe kusekuya athekwana kungakabhekwa ukuthi kwenzakalani. Yabo kuzo athekwana ukuthi mhlawumbe isithe imibhekwa yazi kwakhona inkambi mhlawumbe evusa uphondo. Yabo bese kuthiwa hayi bese siyayibheka inombolo kodwa manje laba sebevele bavusa uphondo hayi ke asibakhombise nathi ukuthi sobani ngoba bese sithi siyayibheka bayasijwayela kanti. Yabo lo nto le so izinto ezinjalo ezenzakalayo but into nento iqala ibheko. Yabo lo nto uthi uze lo wamgwaza bekwenze njani ngoba phela kuyaziwe enkambini yakhe lo okhipha insabulo agwaza omunye ukuthi hayibo ndoda azange sikujude thina uthi uhambe uyophakama ubuphakama noma uwenzani. Yabo lo nto phela ubuphakama efanele sibe nawo line uthi ubuphakama. Uyezwa lo nto so leyo nto kuyafana noma usukwenze njalo uthi uphakame ukwazi umuntu inkambi ongakuyona inkambi ongaphansi kwayo ayazi ukuthi kufanele uyokwazi umuntu ubungaphakami lapho uthi ubumgwaza nje uzoshaya amaphoyisa phana kuphula imlenza kwenze yonke into ekuphulela amahala mase ufike ngale nkambi usazogwetshwa futhi kuthiwa leyo ntombolo oyidale uyidale kanjani. Yezwa lo nto uthi utobani. Yezwa lo nto le ubani okududile ngaleyo nombolo ubuyidalele umuntu hayi lo muntu bengijwayele kuthiwa uyayidalela manje. Yabo phela nabo nombolo endoda kumnandi uyayibuzwa imibuzo. Yabo awusuyayidalela. Yabo yezwa ithini ke manje mase uyidalela uyisho lo wena uthi hayi manje bengifunda la yabo ku special book sami yayizwa lo noma bengifunda la yalweni yabo bengifunda la ekuthini engifunda la ekuthenini nasekuthenini. Yayizwa lo nto hayi ngiyabamba ukuthi umuntu umedale mengidale kanje phela isithi uthi ayikho ke ngaphandle sefune sidale kanjalo. Uthi manje usuwenze lo sefune uphakameke ngempela manje awuphakameli ukuthi uzosuswa uyiswe kwenye level usuphakamela ukucisha lento oyenzile. Yabo manje usigcinisa inkinga kanjani manje lento so ingakho nhleze namanje ngisasho bafethu hey lento yenombolo iyinkinga ningayithatha nina easy niyithathe kalula ngendlela niyithatha ngayo inaha abafana abancane bamisana nenombolo eminyango babeso 6 bameso 7 bameso 8 bamisa into abangayazi inzima le yanto musu uyifaka le yanto ususenkingeni ngempela. Yabo ngoba kunemgomo nembandela yakhona engekho lula. Yabo umcabanga nje wena kumnandi ukuthi vele usuku ugwaza umuntu ongenzela utho ongakaze ngixabane ngisho naye. Lo muntu omgwaza umucabanga yena kanabo abantu bakubo akanabo abantu abamthandayo yena uyakwazi nanokuthi ubani wena nokuthi uhlalaphi noma uthi akakwazi usazofuna ngawe usumgwazile kanjalo hambe ulale esibhedlela afune ngawuthi ungakaba khona abantu uthothi nesikhathi umgwazi yena akasafuna akakafuni ngawo sekunabantu ebaphathe kabi lento sebethe yazi lento ayidalile lo asiyithandi. Yezwa lo nto hayi lo uyajwayela lo. Yezwa abantu ongabazi abahlelele kude ongazi ukuthi bacasukile kodwa bacasukile. Yabo uyabona nje manje uyinciphisela umhlaba wena enombolo mfethu inkinga ngoba ngisho ukuthi namanje inombolo isikelele. Yezwa lo nto kushawana ngengqondo lapha. Yezwa lo nto le kuthiwa kufuneka isibindi sakhe ibambishise ipholele ezandleni.
yini lo ibambishisa kusho ukuthi kunzima labantu. So ilezo zinto bafike ngizama ukuyikhuluma nesizama ukuyikhuza ukuthi abantu abona into ukuthandana nokuthanda noma uthanda ukuthini. Uyithanda ukuthini izokusiza ngani? Yabo. Ayithiwa nje manje kubhala i-obituary yakho usufile manje ubhala i-obituary yakho. Kuzothi wanthiwa wangena wafunda wagcina ebangeni wagcina ka standard 2. Yabo wenza ubugebengu waboshwa wangena ejele wayi26 noma wangena ejele wayi27 noma wangena ejele wayi28. Yabo wagwazwa abantu ejele wagwaza abantu wayigu ilonto yakho wakwayenza ikhulunywa emncwabeni leyo nto noma kuthiwa ngicwetha isigebengu ke wena yini ezokhulunywa ku-obituary yakho ngoba uyobe ungasekho na kube kukhulunywa kukhona izingane zakho kukhona abantu bakini kukhona umphakathi abantu abazobe sebesala naleso stigma sakho esenziwe wena kuzobe sekusala izingane zakho ngoba ninjalo nje nenze ngithanda lezi zinto zenombolo ngithanda ukwenza zonke lezo nje nizele kunezingane izingane zibona siphi isibonelo hayi wagwaza abantu bengashaya ekhanda bebuya ngozolala bekwazana yini obituary akekho umuntu one obituary njalo yini ingabhalwa sonke lezinto ku-obituary it's because izinto vele engenasidingo azibhalwa ngoba izinto ezimbi into ebhalwa ku-obituary kubhalwa into enhle ngomuntu ingakho uzozwa kuthiwa ubani wafunda ebangeni esikoleni esithile waqeda umatric wakhe esikoleni esithile wayesengena ecollege wenza u1 no2 no3 wasesebenza emsebenzini othile akazange azagcine lapho wasebeya e-University of Zululand noma waya e-UKZN noma waya e-Vet University noma waya kuphi noma kuphi wenza iziqu zakhe zokuthi wasuka lapho wayeseba ukuthi enkampanini ethile yezwa leyo nto le washada waganwa yezwa leyo nto le ngonyaka othile sathuka kabi nathi la ekhaya esethenga iLamborghini yakhe yokuqala sathuka kabi la ekhaya esethenga iFerrari yakhe yokuqala wazi wayiqamba igama wathi uNtokozo ngoba wayethokozile kukhulunywa ngezinto ezinhle ku-obituary ngeke uzokhulunywa ngonke lento kuthiwa washaya inombolo wena waqeda ukushaya inombolo kanjani wagwaza abantu ayibhalwa yonke lento ku-obituary wayingabhalwa yonke lento ingoba izinto ngempela ongakwazi ukuyixoxela abantu izinto eziyihlazo so wena ufuna ukuphila impilo enjalo ube yihlazo nje uzofa kuyakwazwana ejele sekugwazwa ki-28 sekunjani uhlezi ulapho wena so ilezi zinto engizama ukuzisho bafethu ukuthi let us think singacabangeli thina kuphela kodwa sicabangele ngisho nabantu esibazalayo izingane esizalayo sicabangele ngisho imindeni esithandayo singacabangeli ngisho imindeni esithandayo kuphela sicabangele ngisho imphakathi esihlala kuyo ngoba uyazi umuntu osemphakathini ohlala kona uma wenza into wena la kuyaziwa ukuthi ubani ushoti ubehlala endaweni ethile isigebengu nesiyane uyabo wena uma ungahlangana nomuntu akubuza ukuthi uhlala laphi wathi uhlala kuleyo ndawo acha uyamazi ushoti yabo sebezoqala abantu bexwaya abantu kodwa kuwena owenze lento yabona ingoba kwakukhona ushoti lapho wenza ukuthi yabo lonto khanya kude TV subscribe bafethu ni like and comment.